Cela ke bazalwane sivule izwi lenkosi ncwadi yamahubo chapter 34 sifunde khona verse 22 ngiyacela ongifundelayo bese siphinde sifunde Isaiah 54 siphinde khona verse 4 kuphela ongangifundela Ncwadi yamahubo chapter 34 verse 22 uJehova ukhulula umphefumulo wezinceku zakhe akakho kwabamethembayo oyakuba necala ngicela uliphinde bazali uliphinde sisi uJehova ukhulula umphefumulo wezinceku zakhe akakho kwabamethembayo oyakuba necala chapter 54 verse 4 Isaiah chapter 54 verse 4 ungesabi ngokuba awuyikujapha ungabi namahloni ngokuba awuyikujabhiswa ngokuba uyakukhohlwa ihlazo lobusha bangagcina lapho sisi haleluya ngithunywe inkosi kulaba bantu engithume kubo egameni lenkosi kuba ngizothi kubo uJehova uyakhulula umphefumulo weyinceku zakhe akekho noyedwa kwabamethembayo yosinywa eleka akukho noyedwa kwabamethembayo ayofunyanwa eleka ngithunywe nje kuwe kuthiwa ngokubheka ngithi ungesabi awuyokujabhiswa ngithi nje kuthiwe
sifuna ukuba ngabathandeka kuye nomoya esinikwa yena uyafakaza phakathi kwethu ukuthi phela. Haleluya. Akakho afunyanwe ekhaya. Lithi izwi lenkosi inkosi ngithuma ukuthi ngithi kuwe hambe shwanyela ububule sini hambe shwanyela kodwa ububula shwanyela ngenyembezi hambe shwanyela ngoba uyasindwa hambe uyashwanyela uyasaba ihlazo lomusha hambe shwanyela ngenyembezi ake ngathi ukushwanyela thiwa uze uzokhasa hambe shwanyela ekhaya mhlasavuna uyofuna inyanga. Haleluya. Mhlasavuna uyofuna inyanga. Ngithi ke mina kuthiwa ngothi hayi akekho uNkulunkulu uyokhulula imphefumulo yabangcwelela akekho noyedwa kwabemethemba oyofunyanwe nekala inkosi yovela wakrashe wonke lamakala sihambe sibekwa ngo siphume sinyanaka noma ungafuna ukukholwa kodwa ke izwi lenkosi likholwe angithi izwi lenkosi likholekile lelizwi lifanele impela ukwamukelwa ale ukuthi akekho wayothembela kuye wayofunyanwa engeka likholekile. Wakhulumile kuyena umuntu uma ngasafuna ngisho mina ngikhulumile akayona indodana yomuntu ukuthi angakhuluma into angayikuyenza. Ayibonga inkosi angithi yena lo okhulumile unikezwe igama elingaphezu kwamagama awo ufakazi othembekayo athi kukuko encwadini yesambela athi amen. Haleluya. Fakazi othembekayo fakazi oqinisile okhulumela ilizwi udlu likaNkulunkulu lokhuluma lelizwi impande kaDavida okhuluma lelizwi inkanyezi yomusa okhuluma lelizwi ilanga lokulunga abamemezela ngalo abaprofethi laze laphuma okhuluma lelizwi uyizolo namhlanje naphakade okhuluma abathi besingathi basasihlabelela sithi sizombona uJesu phezulu. Amen. Ulizwi likaNkulunkulu obekhona izolo namhlanje naphakade. God bless you. My God.